Zungu, Manzini, Geda Kagwabini, Sengwane, Nyamakayishi ishanga amaphephelezi, Zungonozwele. Wena waphuma ngenoni emgodini, wena wathatha ucala bakwenyindlu ngihlela kwenyindlu. Makhoba zibane, nontanda kubuka, wena obhala ngozwana abanye bebhala ngebele. Wena ungowamakhosi, woluzimane, Sendulo fulani Mina ke ngiCibikhulu obizwa ngokuthi umkhombeli Masekwane Cibikhulu. Sisuka endaweni yenkosi uCibikhulu. La siphekezela abakwaZungu. La kuzalwa khona umntaka ndodakazi oganwayo aganwa la sezemkhehlweni uzokhetha inkehli yakhe ingakwagazo. Lokho ke sikuzelela emzini wakaGazu la ekuthiwa kusenkandla khona. Sihamba ke nezibutho ke noma lingakafiki ibutho lakaZungu njengamanje sihlanganise ibutho lakaCibikhulu nokuhlukana kwegodi nebutho lakwaMthembu. Ubona ke sinabo njengamanje sisalindeleke ukuthi umcimbi uqale awukafiki la uqalwa khona. Thina ke singonongalo olinda kaMkhondo singobizo ngakho ke size lapha ke ekhaya ke sithi ke othinyasi olinda kaMkhondo.
bekube ingubo yaso lesifuba lesi mase kukanje lokhu sibiza ngamagugu jamagugu aphuma kusifuba bese kuba ungefane lo usuhlangabisebona yamabona amaguma lawa spinal cord bese kuba umhlubulo lo side la inkomo umhlubulo lena yama ribs nesilungu basha ama ribs bese kuba ke ungefane lo ukalo njalo ukalo uphuma la emlenzeni bese kuba inhloko ke le ngenkomo. Umshado akulona ijele noma ngashada iyobe ngekejele mina iyobe ngayibophi mina mangibophi indolo umshado akulona ijele noma ngashada iyobe ngekejele mina umjobe washala ekhaya usazoqhubeka washa akulona ijele noma ngashada iyobe ngekejele mina nomjobe phekala ekhaya usazoqhubeka pheki akulona ijele noma ngashada iyobe ngekejele mina uzungangati mngani ngikejele umshado akulona ijele noma ngashada iyobe ngekejele noma ngashada iyobe ngekejele uzungangati mngani ngikejele umshado akulona ijele noma ngashada iyobe ngekejele noma ngashada iyobe ngekejele njengoba mina lakhaya bengihamba kuze umshado akulona ijele. Sanibonani phakathi wasemgazini phakathi wakwaZungu. Siyabonga kakhulu namhlanje ukubona into enhle kangaka endaweni yethu yasemgazini. Sibonga abakwaZungu empangeni abasilethela umkhwenyana ozothatha intombi yakwaGazu la emgazini. Siyabonga kakhulu konke enikwenza esinisenzela khona abantu bakwaZungu kithina njengabantu base emgazini. Ngathi nisimangazile, sijabule kakhulu, sijabulela into eyenziwa izingane. Namhlanje kuzophuma intombi itshitshi la emgazini liyogana kwaZungu enkosini uZungu. Akujwayelekile ke ukuthi kwenzeke lokhu ukhipha itshitshi kahle kangaka. Siyabonga kakhulu. Singonomehlo basemgazini ke thina. Ngihamba nonomehlo ke angisayichazanga, ngihamba nonomehlo lo unomehlo umama uMhlongo emgazini osihlalo emgazini kuzobe eduze kwami ngaka right kube umama Ngomezulu wakwa Gumede la esigodini sentombi la isuka khona kube umama Mazuma khona la emathwaseni ezansi igodi zenkosi zine kuzoba ngapha kwami kuzoba umamkhize esigodini sala ematina kuzoba uma kubheka esigodini futhi emathwaseni ezansi sizo nomehlo. Sibonga kakhulu, sibonga nanomehlo ohamba nezintombi zaseThekwini imbali zesizwe. uNkulunkulu bafowethu sifisa ngathi namhlanje lolu suku lushasha kithina asikwazi lokho, asikujwayele ukuthi ma kuzokhetha intombi kube nomcimbi ongaka, kodwa inhliziyo zethu zithabile
zijabulile sizokhipha intombi itshitshi liyogana ebukhosini engathi uNkulunkulu anganigcina ke agcine nesizwe sonke esikhona la sihambe siphephile kuhanjwe kahle wonke umcimbi wengane ube muhle siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise nonke amen. Sanibonani kunjani? Ngiyaphila unjani? Nami ngiyaphila igama lami nabathi ngingubulela ne. So namhlanje sizile lana eHUM, sizile lana eNatal sibonile kuhle lana mara sazi ukuthi kwenzekani. So besicela nje ubheke lapha ekamereni usitshela ukuthi ungubani, usitshela ukuthi nina nenzani, why nigcoke kahle kasona, why nidansa kahle namhlanje. Sanibonani igama lami nguOlwethu Ngwangema. Namhlanje silana ukuzoseka udadewethu uSamke waGazu owenzelwa umkhehlo. So thina ngoba sigqoke kanje sicamp yasemgazini, so sizosina simkhombisa ukuthi siyameseka njengoba esezogana. Oh okay, so ngicela ukubuza komunye maybe okhoyo lana ukuthi cela ucela mic. So manje ukuthi wena ugcoke kanje lento uwe isho ukuthini, like wena ubuwena intombazana ugcoke kanje ukuthini lento nje? Isho ukuthi kumele ngisigcaje ngobumina, ngilazi isiko lami abese sifa hayi ke senizwile babukele emakhaya bathi sizothini sizozigcaja. Oh isizulu Nkosi yami. Sizozigcaja ke babukele emakhaya. Yababona nabo bagcoke kahle kumnandi bayasiculela ku background. HUM live at Durban, in fact KZN.
ivangeli lothando mama yaya ngono ngiphenye kasi wezothando ivangeli lothando mama yaya ngono ngiphenye kasi wezothando ivangeli lothando mama yaya ngono ngiphenye kasi wezothando njalo unjengile Kulinothula lento Kulinothula lento Kulinothula lento Siyakhuleka makhosi siyimpilo sihamba namakhosi sihamba namakhosi besithi azowethula kwamanye amakhosi lapho sasendleleni hayi ngoba bese kufanele ukuba singene kodwa besingenisa amakhosi elokhu sisuke nawo sizowakhombisa amakhosi lapha siyakhuleka.
ayisondelisi yikho benginayo yena insizwa sibhekene buya futhi induna ubheke ibhekene ikhongomane yena washalem lobheke ufake ikhongo induna yana wenze khona into adidela babuye ngaphambili bapha badidela khona into eyiuniform ensizweni ngalo ndlela ke ngizocela ukuthi bafowethu ngoba abadideli badideli sondela ngapha nokukhulela abane wethu badidela abantu lokukhulela nawo ngibe khona la angikufike zama siyakhuleka bondaba ezitha nathi ibutho lenu laseKing Bhetshwayo makhosi aseNdlunkulu bondaba ezitha sithi siyakhuleka kini makhosi aseNdlunkulu sikhulekela ibutho lenu laseKing Bhetshwayo makhosi aseNdlunkulu ukuba selifikile makhosi aseNdlunkulu ngumyalelo obuqhamuke emakhosini womcimbi othinta owenkosi ukuba sizombungaza makhosi aseNdlunkulu sizokhuleka makhosi aseNdlunkulu ukuthi impilo nathi isifikile makhosi aseNdlunkulu Doda kube sinabakhulu kube sinamabheke kube ngosemhlangase kuse semathulweni into zamakhosi zonke ekhona ngaphansi komdidiyelo siyabingelela Umsulwane,
Size
So igama lami ngoMalusi waKwaZungu endaweni yaseMeva Mhlophe. Namhlanje sisendaweni yaseNkandla ngizokhehla umathandana wami namhlanje. So ngizizwa ngijabule kakhulu engathi konke ngahamba kahle konke kube impumelelo ngibonga kakhulu kubo bonke abafikile ukuzothamela umcimbi. Sengathi singabambisana nje kuhambe kahle konke. Ngibonge nakumndeni wami wonke ongisupportile kuze kufike lapha ngibonga kakhulu konke umuntu. Nalothando
ibhegi yakho ndiyibeka la ekhoneni. Ngifuna uyenza le. Oh, ngifuna ukungilendele yasiphele. Nansi ngifuna uyilende kuphela. Ikuphi? Letha.
udlodlele sikanda bathi udlondale kanda bathi adlambe ihlanga emadoleni bathi sinomyando omkhulu bathi esonkomo bathi sinomyando omkhulu bathi Angizoli. Ngibona ngathi isikhathi.
Ngithanda ukudlulisa umyalezo kuGwabini ubhuti wami uMalusi noMagazu ngithi ngifisela okuhle konke sengathi lento eniqalayo ningayiqala niqhube njalo nizenhlukanise ukufa. Ngifisela inhlanhla ukuthi umuzi nizowakha wakhelwe ngaphansi kwesisekelo sikaNkulunkulu. Ngiyabonga. Sanibona, igama lami nguSiqondile wakwaZungu, dade wabo kaMkhwenyana omncane. Namhlanje uzokhehla umkakhe uMagazu. Ngibafisela inhlanhla bephathane kahle kukho konke abadlula kukhona, beqhubeke bethandane bebophele phambili. Ngiyabonga. Xolile wakwaZungu, usisi kaMkhwenyana uMalusi Zungu. Ngibafisela sengazi ukuthi bengaphathana kahle ohambeni laba abaliqalayo bethandane kahle. Siyabonga. Sanibonani, igama lami ngiusiphe konke Zungu, usisi kaMkhwenyana. Ngizocela ukuthi ngiqale ngibongele ubhuti wami leli xatha lithathile ukuthi lihle kakhulu. Ngibafisela ke inhlanhla enkulu nomthandano omuhle benoMagazu. Ngiyabonga. Ngiyabingelela, igama lami uSinqobile wakwaZungu, udadewabo kaMkhwenyana uMalusi. Ngibafisela konke okuhle ohambeni abaliqalayo namhlanje asebekade baliqala njengoba beqhubeka nalo. Sengathi konke abakufisayo kungaba impumelelo. uNkulunkulu ahambe nabo namadlozi akwaZungu, babaphe konke abakufisayo endleleni yabo libusise kuhambo labo. Ngiyabonga. Mina nguWendo wakwaZungu, usisi kaMkhwenyana. Ngithi nje engathi uNkulunkulu engababusisa ebandisele konke abakufisayo. Engathi nje ngoba eqalela uhambo kade baqala, ngathi ngaba impumelelo nje bekwazi ukuthi beqhubeke bephumelele nokuthi siyamthanda umakoti wethu. Kuhle nje kumnandi kudelile.
Siyabonga kakhulu, sibongela abantwana usukwini labo oluhle lanamhlanje. Sibonga newedi ukuthi sivubile sibuka ubuhlo obungaka, amabutho, intombi nabantu abaphumile ngobuningi babo, nenyama kade ngibuka la kuphekelwa khona kugingqwa inqaba yenkomo. Sifisa ukuthi kube impumelelo kuze kuphele usuku lethu kukuhle kunje. Siyabonga. Siyajabula kakhulu ngosuku lanamhlanje, sibonga inkosi yakwaZungu uGwabini uNyamakayishi ngokwenzela abantwana umcimbi omkhulu kangaka. Hayi ke okwanamhlanje impela hayi kuyodela umakhasana, nani niyayibonela nje ukuthi kwenzakalani namhlanje. Inja yebutho elingenayo yazi ngeke uzukholwe bangacela ukuthi amabutho arandwa amabhasi awu-36. Mkhulu kakhulu lo mcimbi, siyajabula kakhulu, sifisela iy'ngane zethu okuhle kodwa indodana yenkosi kuyiyona endala namhlanje. Hayi kubi konakele kakhulu, siyabonga. Ngiyanibingelela nonke. Ngicela ukusho ukuthi lelo suku lanamhlanje ngiyalibonga kakhulu. Oqala ngizobonga uNkulunkulu ngezipho uNkulunkulu yesipha abantwana bethi bebancane singazi ukuthi bazokhula benze lezi zinto ezinhle kangaka. Siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu uGwabini inkosi yesizwe sithi hamashe geda. Siyabonga ngokuthanda abantwana bethu. Abanye baba banendaba nezingane zabo kodwa wena uyayithanda izingane zakho, uyayithanda kakhulu baba izingane zakhe, uhlale ezifisela okuhle. Siyabonga kakhulu indodana ke le uMalusi uyena ngathi wokuqala komunye womuzi wenkosi, uyena ke ozokhehla umkakhe namhlanje uMagazu. Siyabonga kakhulu.